kodwa ke ukhona umakhosi okuyena we-DM Mzali naye sake sakhuluma naye kudala ehlushwa kakhulukazi abantwana bakhe owakwazi ukuthi ke agcine ke udaba lakhe ke luthathwe luze luyodluliselwa ke kwabomthetho. Africa icelo sevoice note ebicela ukuzokhala emoyeni ngokubhubha nokungezwani komndeni wakhe loyo umlaleli wethu ngenxa ethinta kakhulukazi ke ilunga lomndeni onukwayo onuka ngokuthakathwa. Kodwa ke ukhona umakhosi okuyena we-organization iDM Mzali naye sake sakhuluma naye kudala ehlushwa kakhulukazi abantwana bakhe owakwazi ukuthi ke agcine ke udaba lakhe ke luthathwe luze luyodluliselwa ke kwabomthetho. Khona kumakhosi siyakubingelela emsakazweni Ukhozi FM. Ngiyakubingelela Mroza nomChisigcemeza nabalaleli emakhaya. CDM Mzali asisizi abazali kuphela kodwa nengane emayikhaya ihlukumezekile siyakwazi ukuthi siyisize. Namhlanje ngiphethe uNokulunga Sibisi intokazi enhle uMahlasa uBhuvungane usuka mngamba kubona. Usizela ke nendaba ejule kakhulu ngizocela ukuthi abalaleli noma ngabe khona obubhizi ngako kodwa ahlala phansi manje uvula umsakazo ngoba lokho esizokhuluma namhlanje kuzokumangaza futhi mhlambe kuzokusiza ngoba mhlambe nawe uhleli lapha ekhaya ubhekene nenkinga efanayo noma mhlambe uwena ozosinika iseluleko sokuthi siya kanjani phambili. Ngiyabonga. Makhosi sikubingelele empeleni dadewethu sikubingelele sobongele kuKhozi Mabhovungane. Usanibona njani? Siyaphila. Ngiyaphila ngokukhulu kuyithoba ngicela ukubingelela ngokukhulu kuyithoba ithimba loKhozi FM lonke nomphakathi nabalaleli bonke boKhozi FM okhulumayo osestudio namhlanje uNokulunga Sibisi obuye ePortshepstone endaweni yaseMatchison. Kodwa sengakhe emahlongwa eMkhomazi ngenxa yazinkinga zomndeni. Engihlukumezwe umama owangizala su 6 kodwa mina ngowesithathu. Umama ubengizonda. Bengicabanga ukuthi umama uyangizonda. Yonke leminyaka ngisakhula engihlukumeza, engishaya, engilalisa phandle ngayo yonke indlela embi. Ngigcine sengibikela umakhelwane ke ngoba umndeni asinawo. Ngakho futhi ungenzi kahle kwakhe umama. Umndeni nje wakuboka baba wawuhlakaza wachitha wonke ngokuthi masikhula ke nathi sigcina sisisiza sisihamba abantu besizulu bangitshela ukuthi futhi angitshela ngomuntu oyedwa ngatshela nje abantu abaningi ngaze ngabuza namanye amalungu omndeni asewahlakaza umama waxosha ekhaya abantu badayisa imizi baduba ama sites akungenelwana ngisho kade kushona ubaba odadabo baba bangakhona kuningi nje manje mina yonke leminyaka bengicabanga ukuthi umama uzonda mina ekugcineni sengathola ukuthi umama hayi ukuthi uzonda mina usetshenziswa nje izinto ezimbi afika naze ekhaya mhla eGhana wachitha umuzi wachitheka yonke into ngoba ukuthi wabulala ugogo ozala ubaba umamizala wakhe wamdlisa poison ngaleso sikhathi ugogo embulala wakhipha amazwi amabi ukuthi uyobulala wonke umuntu ophambi kwakhe uyobulala abantwana bakhe nabazukulu besizukulwana sakhe. So into egcine senzeka kule minyaka emibili noma emithathu edlule ugcine sothumela ubhuti wami ongelamayo ukuthi akangidlisa poison. Ubhuti wami wazoxolisa wangitshela kwaphinda kwadlula isikhathi wathumela ingane kamzala wami nayo futhi yafika yangitshela kuze kwangiphoqa ukuthi kulonya udlule ngodayisa umuzi ngiyothenga wenye indawo ngoba nami bese ngisabela impilo yami ngoba okunye ngakuvika kodwa poison nami bengeke ngize nguvike. So ngiwenye indawo manje kude ngoba ngisabela impilo yezingane zami ngoba nje sengisele nabantu abami kuphela sengithembele kubona kodwa ngiyafisa ukuthola usizo ukuthi yena ngoba mangibheka into engicela ukusizwa kuyona ukuthi sihlanganiswe nobhuti bami nosisi bami ngoba thina asixabananga but kodwa saxatshaniswa uyu mama ngezenzo zakhe nangayo yonke lento ngoba lesa siqalekisa sakhishwa ugogo umamizala wakhe kusaqhubeka sona manje sidla umndeni wonke. Ngingasave ke sengenzela ukuthi mhlambe bangithande noma bangisondeze angazi asengijwayele vele kuba kude nabo sengifisela mina ukuthi kulungelwe izingane zethu ngoba lento isibulele kakhulu thina ubulala umndeni wakubuka baba wabulala obhuti bami wabulala yethu imndeni sengifisela ke manje ukuthi kusizakala izingane zethu nabazukulu bethu ukuthi kunqamuke lesa siqalekiso noma lesa sijeziso ukuvalwe leyanto elapha emuve yadalwa huyu mama ngokukhohlakala kwakhe.
Lelokhoze FM now nethuba lokuthi ke usize ukuthi siphuma kanjani odabeni njengalolu usungasithumelela ivoice note njengamanje siza ukuthola ku powerful kuthini ucabanga ukuthi udadewethu nomndeni wakhe ungasizwa kanjani nombolo yethu lula kakhulu ke ezisakwazi ukuqhubeka noxoxa naye ubuthumela ivoice note yakho ithi 0791639874 0791639874 mama hlase ngifuna ukubheka la ama allegations noma insolo oyibekayo ezibucayi kakhulu ngoba ithinta ukudlula emoyeni kwabantu zababala bamagama amaningi amakhona kodwa omunye umuntu zinqala lezi insolo oyisho ibuphi ubufakazi obuphathekayo onabo ukuthi laba badlula ngesandla sikama wakho buningi futhi sigqemeza ngoba ukhona uanto yedwa usaphila wakuboka baba olanye ubaba naye futhi wasinda ngokubaleka wabalekela eThekwini kuze kube manje usaphila ke yena siyaxoxa naye uyakusho nabantu abalaphayo isengama abantu aba3 abahlukahlukene bashinta eyodwa bayaqinisekisa futhi nangaphambili ukhona ubaba okwafika ekhaya bizo ubaba washinta eyodwa sonke siyazi obhuti bami nosisi bami bayayazi lento kodwa ngibone ngathi bafuna ifihlwe angazi ke ngazi iphi inhloso into ebhlungu kwenhlizweni yami akukhona ukuthi umama mhlawumbe ulimaze mina uhlukumeze mina ubhuti wami ongelamayo uthi umama ngoba ushone ngenyanga edlule ngoFebruary umama ubhuti wami uthi umama esaphila ubemenza ukuthi aphakele lezi ilwane zakhe kodwa ukuthi into efika ibebhlungu kakhulu mina nginomntana omdala owashona uthi kulo odrop makuthiwa kayo phakela lezi ilwane ufica ingane yami liyashona afice nebhuti wami engimela nayo yashona so into esegcine senze ubhuti wami useyaphambana uyahlanya ngengqondo lo lama mina uyashawa nabantu iguningi uyalimala ushawa abantu naye ushaya abantu nje kubhlungu empilweni yami ngiyafisa ubhuti wamasizakala ngiyafisa ubhuti wamasizakala mina lento kulungile ingilimazile kodwa ngiyambonga uNkulunkulu ngoba ngiyasebenza ubhuti wami sewamiye kuphela nomsebenzi ngoba usiyaphambana ekhanda uyashawa abantu uzolimala nabo futhi sebeyamshaya ngoba uyayisho ke lento uyabatshela nomakhelwane bayazi abantu Lolokhoze FM mama kasekho njengoba esho dadewethu Mrozo ufuna ukungena ngifuna ukubheka ikhwama konje ekhaya ni mangaki so6 mina ngowesithathu kodwa umama waqale wazonda mina angazi ke ngoba yini athema sengikhula kwathi ungizona ngoba nginesiphiwo sabantu abadala ubhuti wami ke lo ngilamayo yena ngazi ukuthi umzonda ngoba yini ke yena kodwa kube emthuma ukuthi aphakele lezi zinto zakhe ayiphakelayo ngathi lapha edidiseke khona ingqondweni ubhuti wami ngifuna ukubuka isiqalekiso sashiwo and osabela ukuthi izolokhu siqhubeka sibhebhetheka senzeka uzothi umunye mhlawumbe uhamba kwamama emhlabeni makuukuthi konke lokho okushiwo insolo ziyiqiniso kusho ukuthi kuhambe konke kwaphela yini khona insolo ukuthi ikhwama isalile zasalela kuyena so ngeke ivaleke lento angeke ngize ngisho ngoba angazi kahle kodwa nje engikwaziyo manje ubhuti amphazamisekile engqondweni nje uyayixoxa lento ibhlungu kakhulu okay Lolokho safama sivumele soya kumhlona kanjani masibuya ke ama voice notes akho zobe siwabheka nezincingo zakho ku 0860002437 sibheka ukuthi kuphi singakwazi ukuthola kuwe okuzokwazi ukuthi kusikhiphe kule nkinga esibhekene nayo dadewethu la e-studio ngenxa yokuthi ke umndeni awuzwani kunensolo zokuthi lokhu umama kumele ngabancelisa ubisi lwebele nothando kodwa kusolakala ukuthi uyena ngokwezile izulu asitolikwa okusolakala ukuthi umuntu ukhonjwa kuyena akasekho ke nasemhlabeni kodwa kuthiwa kunesiqalekiso sakhishwa umama ongasekho kwakumama womyeni wakhe ukuthi uyoqeda izizukulwane uqeda lapho uqede nezizukulwane zezizukulwane ezilandelayo bathi bakubuka lokho engathi seqalile kuyenzeka njengamanje uvo lwakho uthini siphuma kanjani kulento 0860002437 noma uthumele iWhatsApp njengamanje masibuya kumhlo sibuya kwiphathi yesibili noma ingxenye yesibili yalolu hlelo makhosi ukhona ke uphuma kwa DM zalo kuyena kusilethele udadewethu nalolu dabo ya kushubile ke la e-studio ngibuka umunye obhalayo la ku WhatsApp uthi story sika sisi sifana nasesekhaya nami isibongo naye uthi thina ke sihlushwa ke ubaba lento esho usisi yenziwa ubaba osizalayo yo nthi besingazi ukuthi kanti kuyenzeka ukuthi kube khona umzali obuka igazi lakhe ngalendlela alibuka ngayo ngokusho kadadewethu kodwa dadewethu siphinde sibuye futhi sizothi umama njoba nina nithi wafika
ezogana nalokho afika nakho enicabanga ukuthi enikholelwa ukuthi ubuthakathi komalume bathini bayalwazi lolu daba bayamazi njengomuntu mhlawumbe ofika obethanda mhlawumbe imithi noma ukucabanga kwenu nje komalume bayalwazi udaba ngoba abanye babo amalungu omndeni siyaxoxa nawo ngoba amanye njengoba umama wangenze ngathi ngumuntu omubi abaxoxe nami kodwa laba engixoxa nabo bayazi bayakufakaza lokho sengize ngaphuma ngakubikela ngisho omakhelwane bazama ukuyilungisa nomama umama uthi angimhloniphi angazi ukuthi angimhloniphi ngokwenzani kwami ngaze omakhelwane bayiqhubha bona bathi asiye enduneni soyixoxa kuzinduna yazi ukuthi kunemndeni ihlalelene kanje induna yangenelela yahluleka nayo ngoba wathi nje akangifuna eduze kwakhe kodwa ngifuna ukwazi ukuthi yini embi engiyenzayo akaphuma egameni uthi nje akangifuna eduze kwakhe wazi wangenzela iprotection order wathi namhla wafa akangidingi nje nakwakhe emva kwaloko bese ilaba esethuma kakhulu kubhuti wami kule minyaka emibili emithathu edlula ukuthi angidlisa upoison ufuna nje ngisuke eduze kwakhe angazi ngokwenzani kwami kaze ngagcina ke osethumela nobhuti wami ebengakhe eduze kwakhe ngisebenzisa uline wakhe yokuneka protection order wathi akangiyekise lokho kuneka nje ubefuna ngihlale ngihlukumezekile ngoba namadengisakha ngingakabi nezinto eziningi bengineka komakhelwane futhi omakhelwane bengamukela ngoba ngalibika udaba nasenduneni bayalwazi so mase sifika enkantolo ngaleyo udaba ngaphela kuba ne date protection order sisiyaxoxa ngiyambuza ubhuti usibhuti ngakwenzani ngcono ngixolise yonke noma yini engathiwa ngiyenzile wena uthe nayi sisama ungenzanga luso shiluma wathi angikwenzele iprotection order manje nje ngilahlekile nje ngabe sengabona ukuthi into engasiza ngicela ukuzocela usizo kuDM Mzali kanye noCause FM nomphakathi wonke nabalaleli kulonga wazi ukusiza ngiyafisa ukuthi ngihlanganiswe nobhuti bami nosibami ngoba angibenza ngalutho lento isuka kude isuka lapha ekuthena umama abulala ugogo bese ugogo ayaqalekisa masingathola usizo kubulawe lesa siqalekiso noma lesa sijeziso ngoba ubulele wonke umndeni uma emva kalokho abebengafanga babalekile impilo zabo babaleka nempilo zabadayisa imizibadayisa ama-site ngoba uyamunaka umuntu umhlukumeza ngayo yonke indlela ke manje njobe ngasekho emhlabeni nginethemba lokuthi sokwazi ukuhlanganiswa sizingane zakhe ke sixoxe sodwa inkinga kakhulu ngicela ukuthi ukuthola usizo kunanombani nkosamuzwayo nolalele nonga uhlaba ulawule ngangisiza sihlanganiswe ngidinga ukuthi sihlanganiswe silasho ukuthi kubulawe lesa siqalekiso esenzeke emuva sesenzela nezingane zethu ke kusasa zikwazi ukuqhubeka nempilo lokhu ayikusebenzisa umama kukuphi njengamanje uma uzwa angeke ngize ngazi ke kakhulu ngalokho ngoba ngadayisa umuzi wami angisekho ekhaya kodwa ngokusho wabhuti wami lo ngelamayo uthi umama ubemthuma ukuthi aphakele izilwane zakhe imfene yakhe angazi nezinye izilwane ayifice kodrop lo wardrop ikhona kumanje bakhona odrop labo ngokusho kwakho ubhuti wami mina senginesikhathi ngingangena ekhaya la athi khona ufike abona umntanami owashona ngo-2003 nokabhuti wami ke oshone mhlambe la ko-2012 kanje uthi uyabafica bobabili manje sephambanelwe ekhanda usetshela nomakhelwane obhuti bami nosisibamba jiki bamshaye kube sengathi uyahlanya ibhuti wami akahlanye emncwabeni kwakunjani wawukhona ukwenza kanjani waba nanti into mhlawumbe selehla ibhokisi lokuthi ngiyafisa ukuthi kube ngabe sibuyisene noma emncwabeni sesimroza angizange ize ngiye ngoba ngitshelwa ngisho umama egula akekho umuntu engixhumana naye wasekhaya kwabana lenkolelo ukuthi umama ngimhloniphanga noma ngimhloniphi kodwa angazi ukuthi ngokwenzani kwami angiyange emncwabeni ngezwe ngolwesihlanu ekseni ezongcwatshwa ngakusasa omgqibelo kodwa indlela ngihlukumeza ngayo akuzange kube ebhlungu ngisho ubhozo angimzondi angifuni ukushiphuthi angimzondi lo mama kodwa ngathi umuntu ongekho nje ngathi umuntu ongekho angimazi ngathi angimazi kodwa wangizala ngoba ngisho besihlangana emgwaqweni bekudlula umuntu nje ngathi angimazi akaze sibe nobudlelwane naye futhi ke bengincamela ukuthi ngithule kunokuthi mangithi ngiyaqala ngiyambingelela ngiyaxoxa kube ngathi ngingane embi kodwa nje amazwi akhe wakhipha emaphoyiseni wathi namhla wafa ufuna ngingayi kwakhe manje bengiyitshela ukuthi ngimenzela iqiniso ngokungayi kwakhe
0860002437 asiyeni baleli bokhoze FM sizuthi bathina bawu3 nje kuphela bese siya kuma voice note. Sithini isombululo ecabanga ukuthi sikhona. Ngicela ukufunda lo munye. Basakazi mina ngisaba nje nokwenza ivoice note. Thina kwenziwa umama wethu akasithandi ngokulingana kuyimanje uhleli nami kodwa ke akangithandi nama ngikwazi nokukhetha ngoba phela ke angisebenzi kubhlungu ngoba ngondliwa kuye. Lapho ngingafunda nje ukuze ukubone ukuthi lento ekusho dadewethu akuyona into eyenzeka kumuntu oyedwa uma kukuthi konke lokho kwenziwa ukushiwoyo abantu bakubamba ngendlela okushiwo ngayo. Ukhozi FM sawubona kunjani? Mthiya nomroza sanibonani. Siyaphila mfowethu kunjani? Ya useDesville esigodini emkhomanzana usakhile mdakanelo. Siphuma kanjani la? Wengane zakwethu ngila kwimpolompolo nje ngoba ngidlalela lo daba inhliziyo yami ibuhlungu kanjani. Yazi mina ngokombono wami Mthiya. Uyabona ubaba uVVO Mkhize. Angalixazulula lonke lo daba mntababa. Ya. Umbono wami nje kodwa nje ngolwazi lami yabona uVVO Mkhize angayilungisa yonke lenkinga mntama. So usho ukuthi dadewethu akaluli net yakhe yokufuna usizo. Yabona nje lokhu akushoyo udadewethu kuzwakele but angazi ngiyenza indlela thizeni ukuthi nimxhumanise noVVO Mkhize. Ngiyafunga mdadewethu kababa uzoncedakala lo baba. Siyabonga kakhulu mne wethu. Nibe nosolo ngiyanithanda basakazi. Danki 15 to 8 ukhozi sabona? Sabona ukhozi? Yebo sawubona. Mfowethu. Yebo sawubona. Nazo ke siphuma kanjani la? Ukhuluma noMpikiseni uBhakena kangamalazi ngoleni kanjalo kodwa ngathi Tamariseke. Cha mina ngibenguthi dadewethu akake ahambe aye kuShembe unyazi lezulu aye konikela aye kususa isiqalekiso sikagogo bese babuye ke manje nake bahlanganeke naba nomndeni bezame ukuthi futhi banikelele ukuthi kugeze izikhwama lezi ezikamama lo abamshoyo ukuthi cha wayefile ikhuba mhlasimbe naye ubhuti lo ngathi sephambanelwa yikhanda baye naye bayana kuShembe naye aye kodwa nje ukuthi ake ahlanze mhlasimbe ngikhumbula ukuthi cha lokho engangikuphakela kwakuhlala la insebe zihlala la ezinizwane zahlala la mhlasimbe ke kushiyo nje ngisho umgido wamaNazaretha lapho uke kugide egcekeni mhlasimbe nazo zingaphuma siphalele. Danke siyabonga mfowethu sibamba ukugcina Khosi FM. Khosi FM ngokugcina before sekuma voice note kunjani? Baba ninjani? Siyaphila mfowethu. Aphila ubungane lo ngisayixoxe seziyo. Ngithi mina hayi ngokubona kwami usisi njobethi yena akamzondi uma wakhe futhi engazondi wenza kahle kodwa kufanele ayilungise baqhubeke nokuyilungisa ngoba vesi iyohlala ihlupha nje esezizukulwaneni zabo funa ayilungise lesizwe kade engizikhontile ngizwile ithi akayenyazi into ezulu hayi nami ngiyayifakaza. Okay. Sabonga kakhulu Khosi FM sumele siya kuma voice note sizuthi abaleli boKhosi FM bathi imali noma ibolekiswa semthethweni kunemigomo nemibandela. Imbiko, isiphakamiso, imbono kanye nezethembiso okungenzeka sivele kule ngxoxo akuzona izoKhosi FM nenhlangano yeSABC. uKhosi FM luhamba phambili. Yo mntoza ngisigqemeza lazi lanzima udaba ngililalele. Yo kunzima kweminye imizi kunzima la ngaphandle. Siyacela nje kwabalalile Nkosi yami abelaphi nabafundisi nani bangenelele kulolu daba basizele umndeni bekwazi ukuthi bakhiphe lezilwane bekhiphe yonke lento umndeni ukwazi ukusizakala uthola iphisa akukho umndeni ongaphila kanjena. Ibhlungu indaba ibhlungu ngaze ngafikela ezinye embizi. Sicela ningenelele Nkosi yami kwabalalile. Sanibonani Ukhosini, yazi ibhlungu lento ekhulunywa yilosisi ungathanda uma wakho ngoba ugcine somcabangela ngisho izinto ezimbi kodwa manje into eyinkinga le yokuthi wathakatha kanjani ngokuthi amalanga icala eliyinkinga ngoba ngisho emaphoyiseni alingeni. Ibhlungu yona lento kumele bahlale phansi bayikhulume bangayeze bayise emaphoyiseni ngoba vele angeke izikhulume. Kwamina ngisenkingeni ezicishe ezifana nalezi kodwa ke
hayi ayikho into esizoyisho. Mroza noSicemeza njalo cha isiqalekiso sohlezi khona ngoba ugogo owasikhipha. So usisi kumena asukume adibane nabantu besintu noma nabantu abasebenzisa iwashu ukuze bakwazi ukukhipha isiqalekiso ngoba sohlezi khona noma izizukulwane ezisayo sohlezi khona. Ngicela ukuba anonymous ngiyabona. Babona Sigcemeza noMroza. Ngithi mina kungangcono mhlawumbe ukuthi walento exoxwe lo sisi. Iqiniso la ngempela ngoba amajwali lona iqiniso ibuhlungu. Ibuhlungu leyo nto. Okuthiwa wenza into ungayenzile. Ngiyayazi ibuhlungu. Ngoba nabo labantu esamba kubona esithi basitshela izinto. Akaze vele umuntu ohamba kuyena angakutshela ukuthi ubhasobhusi bani bani. Kodwa ke angimphikisi. Kodwa mangabe uthi iqiniso lento ayishoyo, ngiyamswela shame. Ngiyabingelela besigcemeze noMroza. Nikhuluma nomsindo Rokhumalo ke la emakhosini. Yo bakithi yazi yabuhlungu indaba kaSisi. Yazi yabuhlungu. Umama nje inkosi yami waye umkhunkuli. Yawazi umkhunkuli. Waze wafa ekhunkula. Mina bengathi kusisi ngoba bona abanacala nabo dadewabo abanye. Bahlangane bathola umuntu mhlawumbe wesizulu ozobenzela ukuthi bakwazi ukuthelelana amanzi ngoba phela lolu daba bayalwazi. Mhlawumbe khona ukwelashwa bazolashwa khona lento mhlawumbe ikhishwe ifakiwe esizukulwaneni nezizukulwane. Lento uyayibona ibhande nje ayisobe yaphela namhlanje. Hayi yazi yabuhlungu into. Ngibonge beMroza noSigcemeza nikhuluma nomsindo Rokhumalo ke la emakhosini. Sawubona msakazi. Hayi inzima indaba kaSisi. Baningi abantu abanalezi inkinga lezi msakazi. Nami nje ngikhuluma ngomunye walezi inkinga ezikhona ekhaya zokungezwani. Umndeni ovele wahlaka kanje. Hayi buhlungu lento. Siyacela ukuthi ngathi impela kungatholakala umuntu wesiZulu noma abantu abadala noma induna noma amakhansela bebahlanganise beyikhuluma le ndaba. Ngiyabonga msakazi. Ezweni sakhile asiluvale udaba. Siyabonga kakhulu umlaleli wethu ukuthi ke kube nezeluleko mhlawumbe azifakayo. Ngicabanga ukuthi dadewethu okunye ukuzwile nakho ekubeka nabanye futhi awedwa kulolu hambo nabanye besho ukuthi nabo kube khona into enje kubazali babo. Ubaba yena wayazi engakashona ubaba wayazi ukuthi umama mhlawumbe ukwenza izinto ezinje. Yebo ubaba wayazi nosisi bami nobhuti bami bayazi sonke siyazi ngoba maseceleni sodwa siyenzeka sikhulume kodwa mase fanele sihlangane lento silungise abafuni kwazi ukuba nesibindi asihlanganise nabo ngoba nomakhelwane sebezamile nenduna yabikelwa yazama abafuni kulunge angazi ngoba yini kodwa ekugcineni ngiyacela ukuthi sihlanganiswe nosisi bami nobhuti bami silungise lento ngoba anti wakuboka babo yedwa usakhona sisanaye kahlehle umuntu omdala okhona ngaphandle kumndeni umama uhlakaza wonke abanye bashona kodwa anti oyedwa usakhona. Ngajabula kakhulu makulungiswa akekho umuntu ongathanda kuba nomndeni kakhulu. Ngifisela abantwana bethu ukuthi bangayibuzwa lobuhlungu omngaka esibuzile ngoba lento ibukeka iyibhande iyaqhubeka. So enhlizweni nami kubuhlungu ngikhuleka kabuhlungu kangaka. Ngizonda umndeni nakusasa futhi ingane zami izozonda umndeni nangelila ngabazukulu bami nabazukulu bethu ngoba ingane zikabhuti wami izami ingane zosisi bami izami ekugcineni. Okay. Asivale mthini. Uzosinika ama details uMakhosi atholakala kuphi. Ngicela ufunde ukugcina nami sanibonani igama lami nguMphostoli uMphelo Mbalo. Ngiyafisa ukusiza le ndaba kadadewethu iqala usisi waphakazamisa ukuthakatha kwalapho kubo ekhaya. Le ndaba ke idinga indaba yaqala ukuthi uphazamise lokho kokwenziwe ekhaya njengokusho kwakho. Le ndaba ke idinga ukudingidwa kodwa kusisi awubalekele umuthi. Amen kusho uMphostoli ukuthi asikunikeze inombolo yakhe. So nikeze Makhosi ngiyazi ukuthi abantu abaningi abalaleli abafuna ukusiza bazokwazi ukuthi bethinte uDM Mzali zinithola kanjani? uDM Mzali mawufuna nje ukuxhumana nathi ngabe uyingane nenkinga umalume ubhuti
usisi asizi umama kuphela sisize umama nengane nje kahle kahle inkinga zomndeni sitholakala ku 073 77 44 379 Ziphinde 073 7744 ku Facebook ngu Bridget SA ku TikTok ngu Khadano SA ku TikTok Khadano SA ku Facebook u Bridget SA Ndawo mama khona kwinkundla zokuxhumana bengathola okay utholakala kanjani wena ku Facebook nguNokulunga maka Asanda Sibisi ku TikTok nguNokulunga Sibisi udaba lwami ke ngike ngaliveza enkundleni zokuxhumana ku TikTok emavikini amathathu noma amabili awedlule ngicela ukudlulisa okukhulu ukubonga kubalandeli bami ngesupport abayibe becela inamba yami bengifonela bengeseka niqhubeke bafethu usizo ngiyalidinga Siyabonga kakhulu dadewethu Mthiya inyanga yamalungelo esikuyona uma sibheka amalungelo ahamba azafika emndenini yethu umndeni waziwa njengengxenye yesisekelo somphakathi enelungelo lokuvikelwa nguhulumeni kusho ukuthi ngamanye amazwi uma kwenzeka into enje emndenini othile sekuthinta kwahulumeni kuthinta kwabaholi ngoba akekho umndeni wakha lo mphakathi oyiwona ngakho ke ngamanye amazwi asizimele ningaba umndeni wakwambatha kepha nizimele uhulumeni uyayithola indawo yokuthi kufanele nibe umphakathi khona ngalokho nje udadewethu uyayidinga counseling ukhala non-stop lento samudla ngazi ukuthi yenzeke namuhla so ulalele nawe khona ucabanga ukuthi ungakwazi ukusiza ngakho thinta iDM zalo badesho nje inamba ekhipha amakhosi phinde babheke inkundleni zabo zokuxhumana nayingoma emnandi Sam Deep and Tato Mahat sibheke ngayo endabeni zehora leshaka lombili ithi thandaza